Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siyanibingelela kwiSiyeza TV. Nanto uhlelo olusha silibiza ngokuthi The Voices of the Night, izindaba zobumnyama. Niyangazi igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Namhlanje angihambi ngedwa, khona isiphalaphala sentokazi. I know akusona isiphalaphala. uDark Beauty. Sinaye namhlanje so bheka indaba eziningi esizoyikhuluma kulolu hlelo. Dadewethu Zethuli. Sanibonani makhaya njani? Igama lami nguLondeka wakwaDlamini, abangaziyo bangazi nguMamnyeni. Namhlanje uhlelo siniphathele lona. Hlalani nilalele nizolizwa. Elinye linezifundiso phakathi, okunye nizothola ukusizakala khona. Mawukuthi khona owakini obhekena lesimo noma wena ubhekena lesimo, sizoshiya eminingane yethu uze usichazele kabanzi ukuze uzothola usizo. Sawubona sisi. Yebo sisi, siyaphila njani? Ngiyaphila sithando sami. Yebo. Wazoqoka kahle. Ngiyabonga sisi. Sisi wami njengoba sikufihlile ngiyacabanga ukuthi unesizathu sokuthi awuthandi ukuthi sidalule igama lakho. Yebo, Iliphi igama esingakubiza ngalo? Igama engingabiza ngalo nguNeli. Nguneli. Yebo sisi. Siyajabula kakhulu Neli ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni uzothula zakho izindaba zobumnyama. Siyazi ukuthi njengoba ula namhlanje khona ozositshela kona, khona ozosifundisa kona, mhlawumbe ukhulume futhi nangama experiences akho. Awusithathe usibeke, ukhule ekhaya uNeli, ukhule ngumntwana onjani and yini eziyambeka kuleli izinga kulona njengamanje because siyazi ukuthi njengamanje njengoba into ekubeka la ukuthi usumuntu osethengisa ungene kanjani khona, but before we get there asiqale nje kuqaleni background yakho, ukhule ekhaya. Ngikhule ngingane ekhuliswa ugogo. Ugogo bengathatha intweni besiphila ngemali kapension kagogo. Emveni kokho kungekho mali esiphila ngayo sinogogo singasizwa umuntu. Ngingakwazi ugogo bangenzela izinto engizidingayo empilweni like into zogcoba, iuniform, ukhokhela ama-fees esikolweni. Ugogo bengakwazi ukuyenza yonke lo misebenzi. Ebekwazi ukuthi akwazi basilale sihlile, azama ukuthi silale sihlile. Ngesinye isikhathi besingakwazi ukulala sihlile ngenxa ukuthi ugogo akanayo imali, asikwazi ukuphila kahle. Okay, ngiyakuzwa ukuthi beningakwazi ukuphila kahle ekhaya, beniphila ngegrant kagogo naye beyingekho enough to support wena nezidingo zasekhaya. Kodwa mhlawumbe umunye umuntu angayibuza ukuthi ibikhona mhlawumbe eminye imisebenzi okade ungayenza but wena wakhetha ukungena kulomkhakha. Yini le wenze wayibona ungenayo enye option ukuthi yabo manje the only option I have ukuthi ngihambe ngiyodayisa? Kuba bengiyingane bhuti esencane safunda isikolo, ngingakwazi ukuthi ngizama amanye amatoho. Ngingenile esikolweni kwa grade 11 apho iqale khona yabanzima impilo. Ngiphila nabangani abebe nisiphume ekhayeni elingahluphekile njengami. Abebekwazi ukuthi baphelele ku-uniform, mina bengihlekwa nje ngezinye ingane ngoba i-uniform ingaphelele esikoleni. Then ndingafani nezinye ingane kahle. Kungenxa ukuthi mina ngiphume ekhayeni elihluphekile. Manje ke iqale lapha impilo yami ukushintsha. Ngaqala ngashintsha indlela yokugqoka ngisengidibene nalabangani abathi masingene kulento. Kuqale lapho ke impilo yami ukushintsha, ngaqale ngashintsha ukugqoka. Esikolweni i-uniform yami yaqale yabancane. Kwa right ke ngafunda. Kuqale lapho kuba ukuthi ngihehe othisha abanemali. Ngiqale lapho ngibona ukuthi ngabapho othisha abangekho right, khona abawuthisha ba right, khona awubabona babazigangele. Ngiqale lapho ukuheha labo othisha abangathi bagangile. Bengiqala lapho ngihlale ngigovoze mase ngihleli ngigqoka isikete esifishane ngibafisha labo thisha. Kwaqala lapho sathandana nabo thisha abanemali. Sathandana ke impilo yaqhubeka, benginikeza imali ngikwazi ukuziphilisa, ngikwazi ukuphilisa futhi nogogo. Ngiqamba manga ugogo ngithi imali ngisizwa ngabo thisha kuba bengibona ukuthi ndingane ehleli kulesikoleni. Kwaqhubeka lapho ke bhuti ngafumana imali kothisha, ngishintshanisa othisha njalo esikolweni. Esikolweni esisodwa bengishintshanisa othisha, ngilale nalona uthisha, ngiqome lona, ngilale nalona, ngibashintshanisa njalo bengikhipha bengenzela yonke into. Ngaqala impilo yami ngayibona ukuthi hayibo iyashintsha impilo yami, sekumnandi manje sengiya-enjoy impilo. Kwaqala lapho ke bhuti ngangazinaki izifundo zami, kwaya lena manje ngagcina sengifailile ugrade 12 wami. Malunga nokuthi angaziwoyise ngiqale sengiyabhema manje, sengiyathandana nabantu abadala, kuya le bhuti angisazinaka ngezifundo zami. Ngiyakuzwa sisi. Manje leyathisha sifuna ukwazi leyathisha niqala kanjani ukuthandana nothisha
uthi uyingane uthisha abuye azocela noma uwena ukukhuluma nothisha? Othisha sisi Nibonanaphi? ngiyabaheha othisha njengoba ngisho ukuthi ngangigqoka isiketi esifushane Yakwazi ukuba ukuthi yena muphi ngihlale ngigovozile ngiyambona ukuthi uthisha ogangile ngomuphi lapha yana ngomuphi oright ngomuphi ogangile and futhi siphinde sibabone othisha endaweni zokuphuzela phela sebabona ukuthi hayi lo ugangile ngikho ukumbona phela sizijabulise. Ngiyakuzwa leyo Ngibona ukuthi ukuthi, ngathi mama ukuphuluma ngiyakuzwa leyo ukuthi othisha ababili angizisho Yebo, mama. kanjalo. Yebo, mama. Labo thisha ababili bebeyazana yini esikoleni? Abazani sisothisha obengithandana nabo abazani inhlobo. Shuthi uyiphiwe lento le. Ngiyiphiwe lento siswami bengiyenza nje kahle futhi akekho noyedwa owabamba ukuthi ngithandana nalona uthisha ngiphinde ngithandana nalona uthisha. Bengibashintshanisa nje ngendlela eright. Wena njengoba uthandana nalabo thisha labo uyabathanda noma ubathandela imali? Eqaleni sisibe ngibathanda lukhona uthando nemali futhi bengiyenza bengibona ukuthi hayi bungaze ngaphila kahle futhi izinto ngibona ukuthi ziza kalula ngijabulile nje ngihappy konke kuyenzeka nginako konke engikudingayo esikoleni ngiright nje ngempilo ingakho bengijabulisa nje ngihappy. Okay, now usujabulile usuhappy sekukhona imali oyitholayo mhlawumbe suyakwazi nanokuthi uthengele ugogo something ufike no plastic ekhaya so yafika ke manje nezinto ekhaya yonke lento uthi ivela phi kugogo? Ugogo wazi ukuthi ngisizwa ngothisha njengoba mina ngiyingane ehluphekayo wazi ukuthi ngisizwa ngothisha iqale lana kahle kahle ukuthi ngize nama plastic angathi athe xaxa kugogo azaqaphela ukuthi khona into engiyenzayo. Iqale lana sengiyeke isikole sengithi ngiye euniversity kanti angikhona ngiziqalela nje impilo kuba ngibone lapho ukuthi hayibo angisakwazi phela ukuphila ngaphandle kwemali phela sengingakwazi ukusebenzisa umzimba wami ukuze ngifumane imali. Okay, ngicela ukungena nje emlomeni ngikuzwile uthe umatric wakho awuphase kangaka kahle. Yes. At the same time you mention uthi gogo euniversity kushuthi Yebo. ugogo Ulele. Yes, Okay. ngangimeqela nje ugogo ukuthi ngiyahamba ngiyo-university khange u-grade 12 wami ngimenze kahle kuba bengihoye ubumnandi bami bengihoye ubumnandi kwase kwangagcine ukuba ngingaqedi isikole ngathi ugogo ngiye-university ngahamba ngaye eGoli kulapho ngiziqayele khona impilo yami yokusebenzisa umzimba wami ukuze ngithole imali kube ngasaphileki ngaphandle kwemali abengasaphileki ayisisono nyani sibengasaphile bengasakwazi sengibona ukuthi okay indlela elula le ukuthi ngisebenzise umzimba wami ngikhanda imali ngagcina ke sengizenzela ibhizinisi lami lokuba ngithengisa. Okay. Manje Okay, sorry. UseGoli manje. Usukile ekhaya. Yebo ngisukile ekhaya. Wafika eGoli. Ngaqala le business lokuthengisa. Uqala mhlambe wenza ama client amanga ngalolo suku experience yakho nje osuku lokuqala eGoli emgaqweni nokuthi emgaqweni. Okay but ngaqala ngamemgaqweni qala ngimisa imoto ezidlulayo ngibulise ngigqokile yapha ngigqoke ujistrini esikete ezifuthane ngiyabingelela imoto edlulayo ziyama lana sorry bhuti ngicela ukubuza ukuthi akukhona okudingayo ngiyamsajusa nje ubhuti kakuhle then angithatha ngifake emotweni mhlamba ngihambisa ngisekwakhe kulapho mhlambe ehotela siyafike siyalala nobhuti ke kubi shame masoqala ngoba angisaqhela ngomhlanje angimandithi beke kanje bhuti ukuthi eqalena nengobe ngisafunda bekudibana nozothando manje akusafani ukuthi manje angisathandani nababantu manje sengilala nabo ngingathi ngiyathandana nabo kuba sengiphoqwa imali manje sengizenzela ibhizinisi lami. Mhlambe umbuzo engihlezi ngiyibuza wona lo as uMatifani kule msebenzi wenu ikhona iromance noma livele likhale? But ayikho iromance lana ziyakhala nje mhlambe uyafika ubhuti engaqokile la efuna umuncu umphambili wakhe manje kuba buhlungu lapho anithandana ngeso sikhathi kuba buhlungu kodwa uyazama khona uba ukwenze ngobani imali le kusetshenzwa ngesikhathi sebenza ngesikhathi kahle kahle sebenza ngemali eningi ngoba into okumunca ubhuti umphambili yenza imali eningi kabi ibhuti. Wow. Yenza imali eningi. Kwaze kwenze iromance nje ayikho nhlobo uyamunca ubhuti ipipi lakhe
kube right nje umuncu kuze kube kusisikhathi sokuthi kube nguyena oshoyo ukuthi ayisengi right manje sesingangena odabeni. Yebo. Ya ne ngiyakuzwa ukuthi uthi kuhlukahlukene izinto enizenzayo njengoba uqeda ukukhuluma nje manje ngokuthi umuntu uyakwazi ukufika akhokhele nje umphambili. At the same time ayeza udlala amatifana ngizwe futhi kuthiwa kunezinto ezenziwayo abantu abadayisa ngomzimba, things like niyakwazi ukwenza ama videos ningithumelele ngalo sizehlangane ziningi izinto mhlambe awusifundise izinto enizenzayo ezabantu abadayisa ngomzimba. Kuyenzeka ukuthi njalo kufanele uma emgaqweni noma ngiyakwazi ukuthi ngikubize endlini mhlawumbe manginenamba yakho like nje ngibe nje iclient elithembekile uyakwazi ukungithumelela ama video zikhiphani kulo msebenzi wenu. Uyakwazi but ukuthatha inamba yami ukwazi ukuthi ngithi ngisendlini yami ngikwenzele ama video ndikuthumelele kukwayimali naleyo eningi futhi ngoba usube usho wena ukuthi ufuna ngibe njani kule video ifunayo. Maybe ngibe nqunu mase nginqunu ke so uthi mhlambi mangifaka umunwe isekuyimali eningi ke leyo mase ngifake umunwe. Mase ngithi mangidanse phezulu kombhede ngiyadansa ngenza lokho okuthi mangikwenze kusekuyimali naleyo. Uyakwazi ukungibiza ngihambe ngendlini kuwe ngilale futhi ubusuku bonke uyakwazi ukungibiza futhi ngenza ama-hour wami ngihamba ngesikhathi nangemali. Shuthi sisi yonke into osuyenza nje wena uyenza ngemali, uthando lusekho. Alusekho uthando sisi wami, alusekho uthando imali. Kusekwenzeni. Asikhulume mhlambe ngesinqumo sokuthi uyitshela ukuthi yabona ke manje ngiyazinikela kulo msebenzi. Ngizwile ukuthi the time usafunda isikole wawubaqoma othisha waqeda ukubaqoma wasuka wayegoli wafika wasebenza but usuku owenza ngalo isinqumo lulu mhlambe yini le yenzeka wayitshela ukuthi yabona namhlanje ngiyeka yonke into engiyenzayo ngifocus ekuthengiseni umzimba wami. Ngabona bhuti wami ukuthi izinto engizenzile high school azikho right. Ngizangifailisa ngisho ngifailisa ngase ngibona ukuthi cha ayikho impilo engayenza manje. Akukho futhi nalapho ngathola khona umsebenzi ngingenayo grade 12. Ugogo ngala akhonto esila sidlile manje kubhlungu mase ngibuka ugogo ebengifundisa kanzima akusekho into esilala sidlile ugogo sekekhala manje kubhlungu. Ngibone ukuthi mangive ngimkhathe ngithi ngiyevarsity kanti sengiyoziqala ibusiness lami ngisizela ugogo ukuthi emoshe imali ezingaka zakhe mina ngabhizi injabulo. Kulapho ngathatha khona isinqumo sokuthi mangiyoqala ibusiness lokuthengisa. Mangibuza siswami from ekukhuleni kwakho yini obuyifuna empilweni? Angisho ukuthi ngiyakujaja but ngifuna ukufika la ekutheni uze uyeka amaphupha akho kwenzakalani ngoba ngithi ugogo bezama ukuthi ulale udlile. Yebo. Ngaso sonke isikhathi. Yebo. Noma wena ufakwa abangani noma wenza into ngoba uyithanda. Sisi akubhlungu ukuphila ngaphansi kwenhlupheko. Ubone ezinye ingane zi right nokuthi mhlambi ukuthanda izinto. Obekukuthanda izinto. Ukuthanda izinto siswami nokuthi ufuna ukuphila nabangani abathanda izinto. Ngoba kuba buhlungu futhi nokuphila phansi kwenhlupheko ubona ukuthi lokhu ya umngani wami nakho anginako mina futhi anginawo amandla mase ngiqala ngiyocela kugogo ngizawuvele ngivele ngapi ngoba ayikho enye imali esiphila ngayo ipension kagogo kuphela. Ugogo akazi abone namanje akazi ukuthi une akazi abone ugogo ngoba ngifike kuye ngigqoke ngindilisekile ngithembekile phambi kwakhe. Usuke uphuma esikoleni. Ngiphuma esikoleni. Ngisuke engazi ukuthi ngiphuma esikolweni evarsity ngifika nje kuye ngi-right ngigqoke kahle uyayazi futhi nemali engimlethela ngama plastic imali engiyithola esikoleni kaNSFAS. Manje ngiye ngizwe kuthiwa kusuke ama client anokunhlukumeza phakathi. Mungithatha nje ungibeke mase unayo iclient kuyenzeka ukuthi likuhlukumeze likwenzise into ongayithandi. Uyahlukumezeka siswami ubona ukuthi mhlambe ukhokhe u500 sigqibe ngokuthi mhlambe ngizobheka phezulu kuphela. Akazuzenza phela. Ayibo imali ikhona. Akazuzenza ezinye izitayela kule mali le incane ilingene ukuthi mangibheke phezulu kuphela. Siqede njengalokho. Mase sifika endlini useke yashintsha. Sekefuna ngimuncipha ipipi lakhe into esingaqebanga ngayo. Sekefuna manje senze dog style into esingakhulumanga ngayo. Oh into nento inemali yayo. Yes, inemali yayo sisimasenda ukudunusela sekusho ukuthi sokufuneka manje ukhokha imali ethe xaxa. Ngoba angikwazi phela ukudunusela imali ungayikhokhi. Shuthi wena sisi nje lento iqeda imizwa yokuthi izinqathiwa umuntu esilisa uyafika ufika uyayibeka kuwena uthi ngiyakuthanda. Iqedile imizwa sesingoba sigcina sesebenzisa ama drugs.
Sebenzisa ama-drugs la ukuze sikwazi ukuthi singakhathali. Ukuthi kusebenze ubusuku nemini kulento siba busy. Asilali nasemini asiphumule sisi. Usebenzisa ama-drugs ukuthi uhlale u-active uphumule nje. Ungakwazi ukulento ukukhathala endleleni yethu. Usuke uyisebenzela wena. Ngisuke ngisebenzela noma mina. umsebenzelayo. Ngimina ngiyisebenzelayo ngidinga imali yebo. Anginasikhathi sokulala, anginasikhathi sokuphumula. Okay. Umuntu obhizi ongenasikhathi sokulala onasikhathi sokuphumula, so you say. Manje mina ngifuna ukwazi ke like your daily life, impilo oyiphilayo like ukuthi mhlambe uluphi usuku othi lisuke lubhizi office. Libukeka kanjani like mhlambe ngosuku uyazi nje ukuthi okay mhlambe inyanga mayiqala ngizohlangana mhlambe namadoda awu4 engizolala nawo and mengabe kubhizi mhlambe ulala namadoda awu12 and how do you keep yourself calm kuyona yonke lo nto ukuthi uzigcine ngithi mengabe ngifika mina sekulale namadoda awu11 mhlambe ngaphambi kwakho still ngikufice sase right ikhona nezinto enizisebenzisayo noma indlela enenza ngayo ezabantu abathengisayo ukuthi nanelise wonke ama client afika kunini. But kukhona izinto esizisebenzisayo and izinto esizisebenzisayo sebenzisa into ehlukene. Ukuthi sigcine sibanemizwa, sigcine futhi nenkomo yakho ivalekile ngaso sonke isikhathi. Sisebenzisa lo ma drugs ke emzimbeni ukuthi nje oko umfana nomfana ofikayo afike kuvalekile. Kungakuvulekanga kuqinile nje. Nto. Yes, yonke indoda mase ifika iyafika iyakhala nale iyafika iyakhala. Manje awukhathali wena ngaphansi ngoba phela lento iyakhathaza. Angikhathali sesikuba kaloku ngisebenzisa lamaphilisi angikwazi ukukhathala ngikhathali. Mhlambe nina njengoba nisemsebenzini do you guys have a type because mhlambe khona umuntu ongasho ukuthi wena njengoba usebenza njengamanje uyayazi target audience yakho ukuthi mina ngitarget abantu abakanje and meyabe kufika abantu abakanje angizi bona. For instance mhlambe uyazi ukuthi mekuqhamuka abantu beyimoto ezinkulu ibona abantu abadayiselayo mekuqhamuka mhlambe abantu abashayela ama taxi wenze ngathi awudayisi. Do you guys have into kanjalo noma wena nje okuyindoda kunepipi kuyangena? But isebenza ngemali lana ngiyabuka nje ingqovu zemoto eziqhamukayo isebenza ngazo ke zomoto mina kulapho ngimisa khona abama taxi nje ngiba ngathi nje angisebenzi inhlobo angibafuni nje ama taxi angisebenzi ngabo ngoba ngeke baze bangi-afford. Yes, amaxabiso wami nje aphezulu kakhulu kanti wena ubiza malini? Ngiyabiza mina u30 minutes wami sesiba u700. Hayibo. Imake 30 minutes one ngoba phela mina lo 30 minutes umkhulu. Manje muthi 30 minutes u700 ungenzani u30 minutes? Ungenzani ngoba phela mina mhlambe mengingenile 15 minutes sengiqedile. Futhi ngizokhokha u700 like noma kufanele uzongilinda dlalise lizovuka unane strategy sokudlalisa liphinde livuke siphinde futhi. Siyawadlalisa bhuti siphinde futhi. Siyawadlalisa mase kuchamile nje kwangoko nje singiyafikelela singaphela isikhathi sakho. Siyaphinde siyawadlalise siwamunca ukuze akuphinde avuke futhi. Siphinde sikumotoze ke lize liqine futhi siphinde lendimeni ngoba phela ikaphela imali yakho. Mhlambe sengifuna ukuntshontsha izinto zakho kodwa as umuntu owenza lo msebenzi mhlambe umbuze ngaba nawo ama skills wasebenzisayo mhlambe ukuthi kube khona ama customer athi no man ngiyababona nabo abakhona abantu bayathengisa mina ngifuna imali yabo mhlambe wa skills owasebenzisayo wena ukuthi ngisho ngathi wani ngisho ngaba khona awuseceleni kodwa lela client lizohamba nami. Futhi nginendlela zami zonje zokuyiphatha indoda. Ngiyayiphatha indoda but wami kahle nje. Ngiyalimunca ipipi layo ngigijime nayo nje ngiyophuma phezulu ngiphinde ngiqale phezulu ngiyoyiphuma ezansi. Ngithi mase ngizibambele but wami ngiyakushikisha nje ngiyakushikisha uze ungakhohlwa yimina. Umshikisha ngani? Ngiyazenzela nje bhuti wami ngiyagibela ngaphezulu ngizenzele uman on top. Uwenza noma yini? Ngizenzele noma yini nje kuwena nobuthi mangijike ngibheke ngaphi ngiyajika nje ngibheke ngalapho uthi mangibheke khona ngivule yonke nje inkomo ukuze ukwazi ukweliseka. Nginombuzo wesisi la yazi incase mama khona lokho okuwukuthi angithi imoya yabantu ayihlukumezi
ukuthi mhlawumbe uzolala nabantu abawu-5 ngosuku akukho la uhlukumeza khona noma uphuphe kambi noma ube nesigcwagcwa kabantu akubi lo uyayiklina. Akungihlukumezi nje angizikline sesingalutho ngoba ayingihlukumezi lento ngiyayiphila ngiyayi-enjoya ngiyayijabulila nje ngoba kuyangena Awenzi imali lutho iyangenzela imali. Angenzi lutho sesi ngoba iyangijabulisa angiboni into erongo ngathi mhlambi ngingathi ukuzigeza no angiphuphi Shuthi nakani. kahle kahle usuyinikelile Yes ngizinikelile kulento sisi. awufuni Yeah. futhi ukushintsha. Sisi ngicabanga ukushintsha. Ngicabanga ukushintsha ngithi inkosi yami uba ngangingahambanga ngaya endaweni zokujabula ngaqala ngiyogcina ngeba ngikho lana uyabona. Ngaba ngikho la. Okay. Can you please give us a typical example nje ukuthi mhlambe ngokujwayelekile kuwena usuku olungekho busy usuku mhlambe usuke uthola abantu abangaka usuku olubusy usuku othola abantu abangaka a typical example. Okay but phakathi kwenyanga akubikho busy phakathi kwenyanga ngoba ngiye ngilale mhlambi nabantu abawu4 mhlambi abona nje mhlambi ngelanga nje bawube u2 kungene 2 alibikho busy. Mase kuphela inyanga ke bhuti wami kulapho qala khona ibusy ke lapho hayi ke lapho kusuke ngisebenza lapho kuba ngena bayaphuma mhlambi ngiyalala nabantu abawu10 ngelanga. Ulala uyiphethe ngesandla. Yebo ngiyalala nje nabantu abawu10 ngelanga. Lo Yes mase kuphela inyanga bhuti kusuke kungadlalwa kusetshenzwa kusetshenzwa ngempela yebo. Okay, let's look at i-safety yakho. Ngizwile ukuthi uthe ama-client eniwatholayo ahlukene. Amanye ama-client eniwatholayo mhlawumbe ukufaka emotweni akuhambise ehhotela noma akuse la ofuna esuke efuna nilale khona. Kwenzeka kanjani ke kwi-safety yenu nino bawu2 noma yakho like mhlambe ingqinamba enibhekana nazo awukazi ube nenkinga mhlambe ukuthi uthola abantu abayisigebengu abantu abadlala ngani yonke leyo nto le. Kuyenzeka bhuti uthola abantu abazizigebengu khona abantu abadlala ngathi. And ke kufuneka nje uziphosele kulo umsebenzi nje ukuthi nje asifike singenandaba nokuthi mhlambi uyisigebengu nokuphila kanjani as long khona imali nje. Kona kuphephile phandle bhuti akuphephile ngoba awuthembi umuntu noba uya naye endlini mhlamba akazokubulala nama sofika endlini but siyaya ngoba sibe senza imali. Akuphephile kona phandle bhuti. Asikhulume ngabo lobo bungozi mhlambe khona nomuntu obukele ezokwazi ukuthi abe nesithombe nofisayo ukungena abone ukuthi ubungozi obukhona la kule ndima okuyona njengamanje obuyibuphi mhlambe ubungozi that you can name obukhona kule ndima le yokuthengisa. Ubungozi kulento yokuthengisa bhuti wami mhlambe uhambe nomuntu oyi1 uyafika lapho uyafica endlini bathathu ukhokhelwa umuntu oyi1 bathathu laba bantu manje uyaqaphela masolala nomuntu abathathu manje buqebeni oyi1 akusemnandanga sekufana nerape lapho akukho safe. Omunye umuntu niyahamba niyendlini afike endlini akushintshele angabisa qeda ngale mali besigqibe ngayo manje ngabusakukhokhela yona afike sekushintshele sekuhlukumeza sekenza izinto ongathanda ukuzenza zona mangisho into engathani mhlambe angangenza zona mhlambe esingaqibanga ngazo mhlambe athi ufuna ngifake engqeni uyabona ufuna ngilala ezingqeni. Okay ngicela ukuphazamisa ngizwile ukuthi ama prizes ahlukahlukene futhi awafani nangu ke manje mhlambe othi ngingenze ngami isibonelo because kuzothiwa vele nangu umuntu wesilisa mhlambe uyaqhamuka manje uthi yabona ke manje Neli mina ngiyifuni igqobo ke inkomo ake ngiyidi ke ngemumva kune prize yakhona nalo. Yo kubiza kabi ukuza ngemuva bhuti wami kubiza kabi ngoba phela kumele unyamezele yona ndawo leyana ekumele nyani ngizinikele nyani kuyo uqobo ngijule nje ujwacu kuyo nje ngibona ukuthi nje ngiyasebenza ngempela. Ngiyasebenza lapho ngempela ngoba yazi uyahleka ngithukile mina. Ngiyasebenza lapho kuyenzeka ukuthi umuntu afune khona ubone ukuthi ufuneka uyabona ke lapho iprice iphezulu ngoba phela ngisuke ngisebenza ngempela phela kulo ndawo. Yebo. Manje uke ubathole amabhayo emabili asafuna ukushaya ngemuva. Useke wahlangana nalokho. Ngake ngahlangana nako sisi kodwa ngahlangana nawo kanye. Leyo nto ukuthi bafuna ukulento ukuthi bobabili. Omunye enze ngaphambili omunye abenza ngemuva.
Wena usa-enjoy noma Awu uya-enjoy? enjoy lapho sisiwami qha imali Usho ukuthi phela nje and uzoqeda nini? ngizoqeda Uqeda nini? uzoqeda nini lo muntu lento ayenzayo ngoba phela naku kubuhlungu ngaphambili naku buhlungu emuva. Manje bonke Awusazi labantu manje bashaya ukuthi isikuni. wenzani. Yonke lonto ngishaya isikuni imali yesikuni. Bhuti wami iba ninzi sisoma imali kasikuni. Uyabona ikhondom imali yekhondom incane. Uncamela ukuthi kube isikuni wena. Isikuni siyakhokhela. Ish. Siyakhokhela isikuni. Ngoba phela kakhulu. usuke ulala nabantu abaningi isimeli siyaqhuma usiza ngani? Siyasebenzisa into zokuklina siyasebenzisa amaphilisi siyaphuza nje namayeza okuklina siyaziklina nje One way. ngoba kaloku One way. kuyabiza usikuni sisi kuyabiza yenza imali Ngiyeza ukuthi isikoni siyabiza but mhlambe impilo yakho ibekaphi ukubaleka nje kwempilo yakho your safety your healthy awusenandaba naloko like because akhona abantu abeza kuwena sigula ngokungafani mhlambe khona umuntu ofika kuwena uyayigulela afika asho ukugula kwakho kuyena so ijelela ukuthi kade mhlambe accept noma sothi ngoba vele umsebenzi wami lo ngiphila ngawo azilime etsheni usubutshela bhuti ukuthi ngumsebenzi wami lo ngiphila nawo lo msebenzi uyakwazi ukuthi ngithola ukudla uyakwazi ukuthi ngilale ngidlile ngilale phansi kophahla and nogogo ngale kumele ledlile kufuneka ngisebenze kanzima ukuthi ngizinikele nje bhuti wami kulo msebenzi ukuthi noba sesiphi isimo esiqhamukayo ngizosamkela ngikuzwela uthe ama prizes awafani eyesikoni show liphansi I mean iphezulu enyameni mase kuzoba ke icondom mhlambe lokho ukudiscussa nali iclient selikanje noma vele into eyaziwayo nje mewukuthi uma Tiffany uyathenga uyakwazi lokho ukuthi mefuna isikoni sithe xaxa siyadiscussa bhuti emveni koko siyasho nasezifonini ukuthi okay iprice yami ime kanje mina ngikanje mawusofuna usikuni uyabona imali ithe xaxa kunosikuni imali ekunga masofuna ngecondom inje umuntu uza esazi ukuthi nje mase ngishaya usikuni ngiphethe imali engaka ngizithembile ngemali yebo mhlambe omunye umuze engambuza wona ifriendship yenu esabadayisi nizwana kangakanani mhlambe uLondi uzodayisela iclient elingekho right athi uyakubona ngelinye ilanga wena uyakulona uyakwazi mhlawumbe ukutshela ukuthi hayi no ungayi lapho chomi kukanje kanje noma lapha nje niyakwazi ukuma nibe u5 anibona abangani ngesinye isikhathi bhuti siyakwazi ukuma siba u5 singabona abangani nje nhlobo singatshelani ukuthi yena ukwenza ukuthi umuntu uhamba ngiyabona nje ngezinga lakhe nje ukuthi mina ngenza ukuthi kufuneka kubizwe mina kusebe umuntu usebenzela yena kahle kahle lana ukuthi ngithola imali asixabani njalo umuntu wenza ukuthi mina ngizalidonsa kanjani iclient ukuthi lize kumina hayi ukuthi mhlambi kwenye igame siyakwakhona ukuthi sevane sitshelana ukuthi okay lona ngaya kuye wangenza ukuthi siyazwana ngesinye isikhathi siyazwana manje ngizwa le yama video yokuthi ushaya ivideo yeah so the time usuke ushaya ivideo awubi nokuthi mhlawumbe ngizotrenda or what noma unendaba nje uma uthola imali and ivideo muzongichazela kabanzi nje bushilo ukuthi mawusuke wenza itayela kuba khona imali nevideo nayo iba nemali yayo ivideo iba nemali yayo sisi kodwa ivideo siyenze ukuthi angivezi ivideo isube iyenziwe iprivate ivideo ayi angithi mengicabanga kuye kube khona ozothi ucela ukuthi uyiveze ebusweni uyayenza leyo ngiyayenza sisi ngoba sube befaka imali eningi mawuzivezile ebusweni ungabi namahloni sube songenandaba futhi ukuthi uzongicredisa or wathi ngoba ubona indlela ayiphosa ngayo imali ubona ukuthi hayi cha la ikhona imali ukuthi ngingaveza le ngenza ukuthi ngingafumana imali engaphezulu kusho ukuthi mina ndingenza ngaye imali engaphezulu kwama client awu4 yebo yani ngizwile ukuthi ukhulumile ngezinto enibhekana nazo throughout the journey yenu yokudayisa but ngifuna mhlawumbe sibheke nento ezithinta i-harassment i-violence eyenzekayo during the course because ngizwe ukuthi mhlawumbe abanye bafike bathi bayathenga then in the middle bazithola sebemshaya mhlawumbe umuntu odayisayo noma ngizwile nawe futhi khona into oyimentionile ukuthi unaka ukuhlangana ne-client ngicene nenze izinto eningavumelananga ngazo wena ke mhlawumbe as an individual zikhona mhlawumbe izinto osoke wahlangabezana nazo ezi-harassment noma ezi-violence obonayo ukuthi yane angazi ngasinda kanjani ngalolu suku
Zikhona bhuti wami ngoba usuku ebangithatha ngalo engisa elentukeni ehhotel. Mase ngifika wangehlisa endleleni lapho. Mase ngihlisa endleleni kukhona abafana abawu-3. Lapho-ke wenza into esingavumelanga ngayo bangidlwengula bobathatha abantu balala nami bobathathu bezenzela konke bafuna ukwenza. Ndabona lapho ukuthi hhayi kunzima nyani kubuhlungu ngoba ngagcina sebengangikhokhelanga bobathathu. Sengigcina bengishiya emgaqweni nginqunu. Ngabonga nje ukuthi angifanga ngalowo mini. Bangishiya bengangibulalanga. Okay, this is Uyidela sensitive. So mengabe sebekwenzile lo abakwenzile ngalolu suku. Mhlambe did you give yourself some time uhile noma wabona ukuthi ngidlwenguliwe izolo akusho ukuthi kusasa ngingavuki ngihambe ngiyosebenza. Awuzange uzinike isikhathi sokuhila wavuka waqhubeka khona kunjalo. Ingazinika kona usuku oluyi-1 lokuhila bhuti wami ngoba kwakumele ngiqhubeke nomsebenzi. And lokho okube ngidlwenguliwe kwanginika futhi ukuthi mangisose ngiyenze lento. Uyabona mangisose ngiyithengise nje ngoba vele akusekho into engingayenza. Sengilelwe ngabafana abangaka. Yes. Eziningi kakhulu izinto soyikhulumele ngalo msebenzi. Ezuqhubeka uchaza ziyangithinta kwayimina as a person. So ngifuna ukuzwa kwena ukuthi yonke lento oyibonayo noma eyenzekalayo ikushintsha kanjani kuwena mhlambe indlela ocabanga ngayo ama-emotions wakho as umuntu nje because nginesiqiniseko sokuthi njengamanje awuseyona leya ngane wakhulu yiyona. Izinto so-experience empilweni sezikushintshile mhlambe nawe ngaphakathi kukhona ubulwane obukhona noma bungabuningi. Yonke lo msebenzi owenzayo nje ukushintsha kanjani wena as a person? Bhuti kungishintshile kakhulu ngoba ngigcine sengisebenzisa ama-drugs ngingaqondanga kwasebenzisa ndangena entweni bengingafayelanga ngingena kuzo. Kushintshile nje impilo yami kakhulu ngoba ngiloko nje ngingumuntu othukuthelayo nje ngapha. Uyabona nama-client wami nje mhlampe makenze lonto ngenze yona igcina seyinthukuthelisa lanto sekubangela ukuthi ndingakwazi ukuphila nabanye abantu manje sekugcina ingathi ngasose ngingabi nako ukuphumula ngivele ngisose ngidayise nje kube busy usuku lwami nje ngingakhona ukuthi ngihlale nje ngirelaxe kahle ngicabange ngoba ngithi mase ngicabanga kube buhlungu. Mase ngicabanga ime ngidlule kuyo nemase engisayenza kumanje. Yebo. Mawukhuluma ngemeso odlule kuyo nemeso sayenza njengamanje ukhona mhlawumbe umuntu onayo empilweni like osho ukuthi isithandwa sakho noma mhlawumbe umntwana okhona njengamanje empilweni? Yebo ukhona. Umuntu othandana naye? Yebo ukhona umuntu engangithandana naye kudala but manje angisathandani naye lo muntu. Umntwana unaye? Nginayo ingane. Umuntu wahanjiswa yini ukuthi wayethola ukuthi wenzani noma mhlawumbe wena wavuleleka kuyena wamtshela ukuthi hayi? Ngabona ukuthi angisakwazi ukuphila naye ngoba saba nengane ihlala nogogo. Ngabona uba angisakwazi ukuphila naye ngoba akanginikezi lento engiyifunayo, akangi-afford kahle. Akasakwazi ukungenzela izinto kufanele ngingenzela zona. Akanamali. Yani kukhulunywa izinto eziningi ngani emphakathini esiphila kuyona. Mhlambe azikho izinto okuzizwe ezikhulunywa umphakathi ngani zikuphathe kabuhlungu noma mhlambe ezinye bazithatha ngenye indlela not knowing izinto nenibhekana nazo ngqo? Zikhona but into ezithethwa ngathi kabuhlungu kakubi futhi kuthiwe lo mahosha laba yabona nje bamba bedayisa ngemizimba. Kodwa lokho bhuti wami kungiphatha kabuhlungu esinye isikhathi mase ngifika bebalisa ngathi kabuhlungu but kwelinye isikhathi akungiphathi kabuhlungu ngoba ngisengiyazi ukuthi into engiphila ngayo lena into engenza ukuthi ngilale ngidlile ngumsebenzi wami kahle ubalulekile kumina. Uyayithanda futhi le? Ngiyayithanda sesilento ngoba phela into engiphilisayo nami ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile ikwazi ukusiza umndeni wami. Yebo. Ngoba kakungekho mhlambe enye indlela owaungenza ngayo? Ngesasikhathi seswami sasingekho isikhathi ngingeza ngaso akungekho. Umunye umsebenzi mhlawumbe wahlukumezekaphi? Yabona mhla efunda e-high school ethi ujola nothisha emnikeza imali. Yaqala lapho ukuhlukumezeka ukuthi athanda imali. Yo. Wadlala uthisha. Ufithi kahle othisha bayadlala ngeingane.
Awubakhona labadlalayo sesingengane bakhona ukubone nje ukuthi lona uthisha lo uzigangele lona uthisha umbuka nje. Kodwa nawe uyamheha Uthi, phela. siyabaheha Le nto phela phela ngoba i-both nesifuna ukuthandana nabo yebo. Siyabaheha Base kuthiwa kube senza. niyahlukunyezwa. Base kuthiwa kodwa uyamthola nje ogangile nje uzibonela ukuthi lo vele uyazithanda ingane ezincane. Bakhona nje wabona ukuthi ingane ezincane bayazithanda, bayathanda futhi ukulala nazo. Okay, now that you are back to indaba yasesikoleni nothisha. Kulabo thisha wawujola nabo wena babekukhombisa mhlawumbe ukuthi khona ifuture phakathi kwakho noma wevele nje kukhombisa ukuthi uzoyilalela nawe futhi unayo idea ukuthi lo thisha uzolala nami kuphele lapho hayi mhlawumbe ukuthi mengiqeda isikole uzongilobola angenza umfazi. Yayingekho but yayingekho ngoba ngiyayikhona vele ukuthi lo thisha udlala ngami uzilalela nje nami ngoba vele omnye uthisha wayenomfazi kusho ukuthi wayengabhekanga lutho kumina wayemosha nje future lami ikusasa lami lapho wayelala nami nje akunika imali mina ngangijabulela lokho nje ngoba ngangimazi ukuthi ushadile lo muntu ngangabhekanga kusasa kuyena. Awungenankinga nalokho. Wawazi Vele kahle asingamuse siblame imali wena you knew from the first time ungena ukuthi ngingena endaweni ethize and ngiyifaka mina ngiyazi ukuthi ngizophuma kanjani. Yebo sisingangizifaka mina ngiyazi ukuthi ngizophuma kanjani. Ngangazi ukuthi mase ngena nje mangena kuye unomfazi lo muntu and ngiyambona ukuthi naye unguthisha ogangile obuthanda ubumnandi vele uzozidlela mina azihambele. Waqala lapho ukubona ukuthi cha mina umzimba wami uyasebenza. Uthando njalo lokho ngabona ukuthi into engayisebenzisa umzimba wami ukuthi ngikwazi ukuthola imali yebo. Utheme ngabe uzalwa unamaphupho uzalwe unekusasa njengamanje njengoba kungazi ukuthi umile la awusayiboni wenza enye into. What about mhlambe amaphupho owawuyibekele wona awukwazi mhlambe ukuthi usebenze ke noma le mali osoyisebenzisile then build something yokuthi uphume la then ufocus la vele abantu bazokujaja mhlambe here and there abakwaziyo noma kwabadayisela but ukuthi njengamanje mhlambe uthi ayi ngikhathele manje ukusebenza isisebenze kakhulu leshandisa angizama 1 2 3 kuyenzeka mhlambe into kanjalo. Kuyenzeka bhuti wami ngoba kumanje nje angisathandi ukusebenza angisathandi vele ukwenza lo msebenzi wokuthengisa manje but imali ayisekho bhuti wami ngoba kaloku ziyabiza nezinto esizigcobayo okokuqala ziyabiza into esizisebenzisayo siyajova ngala ukuthi sibukeke sibahle siglowa ziyabiza nezonto manje imali ezininzi zichithekile manje uma mengathola nje usizo mhlawumbe ukuthi ngikwazi ukuphuma ngifezekise iphupho lami ngihambe kube ngudokotela ngifezekise nje iphupho lami ngangizolenza vele manje ngiyalidinga usizo ukuthi ngishintshe nje impilo ngoba akusemnandanga manje sengigcina sengingumuntu ongakwazi ukuphila ngaphandle kwama drugs kumanje nje ngiphila ngamaphilisi we-HIV ngathola isifo se-HIV and awazi wasithola angazi ukuthi ngasitholaphi ngoba ngivele ngihamba ngilala nabantu ngiyathengisa ngiphila nje ngamaphilisi. Ngasungena wena awukwazi ukuthi kube khona owakini ungahlala naye phansi ukhulume naye uthola usizo ngoba njengoba usho ukuthi ufuna ukuyiyeka lento egcineni izokulimaza. Kwayena ugogo izomlimaza mezwa kakhulu ukuthi ubeda imali. Angikholwa ukuthi khona umuntu angahlala naye phansi because ukhule ngaphasi kwesandla sagogo and mewukuthi ufuna ukukhuluma kumele akhulume nogogo not knowing ukuthi lento uzoyi-accepta kanjani but ke dadewethu isifundo sifundayo kuyona yonke lento noma usifundile siphi. Ngifundile bhuti ukuthi ukuthanda izinto akubalekanga ukuthanda izinto nokuthi ubone ukuthi umuntu ophila kakuhle ophuma ekhayeni eli-rich ophila kahle yonke into ayifumana uhalele leyo mpilo. Ngifunde ukuthi ungabe uyihalela impilo yomuntu hlala nje uphile ngohlobo okhuliswe ngayo kini nohlobo okhuliswe ngayo so nento masungayifumani kini hlala ungayifumani ulinde mhlawumbe isikhathi esiright ngoba the more uhalela into yomuntu uzayithola ngendlela errong end up sewungena kule nkinga nami ngene kuyona. Ne yebo ungangeni dadewethu ngizengene uyabona ukuthi kusho kanjani. Isifundo ke ongasifundisa umntwana omncane njengamanje ekhaya obukelayo le episode ungathini kuyena mhlambe uyakhuzwa akafuna ukulalela bamtshele hey abafana mongabe ugqoka kanje akezwa like yiphile leseno ongamshiya nayo.
Osisi bethu ney'ngane esakhula ngingazifundisa nje ukuthi abahloniphe imizimba yabo, ukuthi usuyaqala manje awusalaleli manje, ukuthi kufunda ukulalela, umlalela umzali ukuthi uthini. Ungaphethi sowenza into ezirongo kuba wena ungalaleli. Ngicela ukuthi uqoqeke ulalele ngoba ku-end up uba sithengisa, kubuhlungu ukuthengisa, akho mnandi. And apha sewudla amaphilisi ugula ngendlela ongayazi, ureshwa ngabantu. So ayimnandanga leya nto ngoba manje ngiphila namaphilisi, isifo engingasazi ukuthi ngisithathephi ngoba phela ngihamba ngilala nabantu. Ukuthi mabaziqoqe, bafundiseke, bangazithandi izinto, isikakhulu abangani. Abangani isikakhulu engingabathi ngabo, ngibaxwayise ngabo bhuti wami, abangani abangekho right, abathanda izinto, musa ukuya kubo abangani abangathanda izinto. Ngoba phela bakufundisa ukubhema, bakufundisa lokho, ngaphezulu bazogcina bekufundisa ukudayisa. Kanti emgaqweni akukho mnandi ukudayisa, ukulala nabafana ungabathandi for imali, akukho right. Yazi Matifane, lento ngiyibona ekuthenini esikhathini samanje abantu abathengisayo ave benganakwa. Ngesimo sokuthi baye bethi umuntu wenza into ngoba eyithanda yena umzimba wakhe. Kanti khona abantu abane-background embi ongazothi uma kuthiwa umhlalisa phansi engashintsha. Kodwa into engiyibona manje yenziwayo sekunakwa laba abahlala emgaqweni, thathwe bona kulungiswe. Engabe kuthathwa nabo labantu besifazane abahlukumezekayo. Mengase livuleke mhlawumbe ithuba likanjalo kube khona i-organization enjalo. Wena dadewethu ungafika kuleyo organization, ungangena kuyona noma ungaqhubeka nje uzenzela umsebenzi wakho? Ngingafika ngingene kuyona bhuti wami ngoba sengiyafuna ukushintsha ngempela. Ngiyafuna ukushintsha, ngibona indlela sengiphume kuyo, zimbi indlela engiphume kuzo. Ngagcina seningafikanga la bekufanele ngifikise khona, ngifezekise iphupho lami. Komuntu wangikhulisa kanzima, angisakwazi manje ukuthi angibone isigaba sami ngifika kuso, ukuthi kahle kahle ngifika ngikephi, ngisebenza kephi. Akasakwazi ngulibonela othuba ugogo ngoba nangikwazile ukuphuma endleleni, ngaqala ngiyogcina ngajabula, ngabe nenjabulo, ngagcina sengingena entweni engamele ngingene kuyo. Yani siyabonga kakhulu ukuthi Sithembe namhlanje uzohlala nathi usherele udaba lakho ukuthi luhamba kanjani. Sikufisela konke okuhle, sengathi uNkulunkulu angakupha amandla mhlambe uthole umsebenzi. Asisho ukuthi uyeke lo wenzayo njengamanje mawukuthi mhlawumbe ubone ngathi iwona kumele uphelele kona, kodwa nje uNkulunkulu akupha amandla, impilo yakhe ishintshe, ukwazi ukuthi uphume because uyasho ukuthi awusathandi. Siyabonga kakhulu Yebo bhuti, ngiyabonga nami bhuti wami, ngiyabonga ungilalela. Yani Isithando sami angazi ukuthi ngathini, phelile amandla. Kodwa ngiyathemba ukuthi odlula kukhona manje uzonqotha njengoba usukwazile ukuza kuthina wazokhuluma nathi. Siyathemba ukuthi nombukelo obukelayo lapha yana uzofuna ukukusiza sithando sami. Ngibongile sengizokwazi ukuphumula kahle nokulala kahle ngoba sengigonyulukile ngakukhipha konke okusefubeni. Yebo sisi. Uzongikhage inkosi yami. Uzothola ihagi engcwele, umoya ongcwele. Ngiyabonga sisi wami. yani Ngibonge nakwebhuti wami. ngiyabonga kakhulu sisi. Siyabonga kakhulu nakuwena mbukeli weSiyeza TV ukuthi uhlale nathi siqale episode izifike sekugcineni. Siyathemba ukuthi khona isifundo benaso, khona ukutholile. Mhlambe nawe wenza umsebenzi ofanayo, uyawuzizwa izinto ezishusi nama experiences asedlule kwana. Mhlambe nawe yabona ukuthi lento ayishoyo uyayazi noma usudlulile kuyona. Ungakwazi ke ukuthi ke usibhalele ukhulume nathi eSiyeza TV. Mhlambe kwi-episode elandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe la just find out ukuthi iziphi izimo odlula kuzona, yini obhekana nayo la osuku khona ngaleso sikhathi. Londi ngicatha sambe manje sisi. Asambeni manje. Yani Mam, hayi, uthando zami nihlale kahle. Sizophinde sinibone. We love you. Siyabonga kakhulu ningakhohlwa ukusubscribe, niphinde futhi nishare i-channel yethu iSiyeza TV. Nishare khona uzokwazi abantu abaningi bakwazi ukuthi ke bayibone endaweni eningi ehlukahlukene. Igama lami ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing in South Africa. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.